Lolu hlelo obelibanjwe ngaphansi kwesikhungo se-Santaco iSky is the Limit luhlose nokwehlisa imibango yemizila ngesikhathi samaholide. Usuku lwanamhlanje libe impumelelo ngoba babekhona futhi balijabulele nabo izinto ebesibonisana ngazo noma besixoxa baphinde bazemukela kwaba nezethembiso ukuthi kuzokwenza njengoba sixoxile ikakhulukazi njengoba siye emaholidini. Liyanda izinga lezingozi zemigwaqo ngamaholide ephasika. Lo mkhankaso uhlose nokunqanda izingozi zomgwaqo. Ngokubuka ingozi isibalo sengozi besenyuka kakhulu kule province yethu sathatha isinqumo ukuthi into ezosilekelela ukuthi odriver bethu abaqeqeshwe bekwazi ukuthi bebe namakhono okwazi ukuthi bakwazi ukudila nezingozi bagweme ingozi zingabi bikho kodwa futhi sikwazi ukunyusa nezinga lokuphatha kahle abagibeli. Ububanjwe ngaphansi kophiko lweSantaco ihlokomela. Bashayeli sicela ukuthi niqikelele ngaso sonke isikhathi ukuthi imoto ayihambi zinamasonda asephelile asezimpahla ngoba kulula ukwenza ingozi lokho. Uphiko lwabesifazane lweSantaco luyaweseka lo mkhankaso. Kubalulekile ukuthi odriver bazinakekele, banakekele impilo yabo, banakekele abagibeli laba ababagibezayo, babaphathe kahle bazi ukuthi abagibeli bona baletha umnotho, kubalulekile ukuthi babahloniphe. Uhlelo lokucija abashayeli bamatekisi ngamakhono lwesekwa isikhungo iTransport Education and Training Authority. Sibambisene neSky is the Limit yeSantaco. Santaco, particularly KwaZulu-Natal, wona owathi thina njengoba Santaco KwaZulu-Natal sithatha istance esithi sifuna ukuba sibe ne-academy yethu ezobhekelela ukuqeqeshwa. Mangabe ubheka ukuqeqeshwa ke awubheki kodriver kuphela. Yes, odriver babalekile ngoba uba ubuso bemboni. Uqala phezulu kubona abaholi wehle uyoshona le phezulu uyoshona ezantsi. Abashayeli bamakhumbi balijabulele kakhulu uhlelo lwanamhlanje. Ngicabanga ukuthi kusizile in terms of ukufunda nanokuthi yini ebalekile wena njengomshayeli wekhumbi because into ebalekile ukufika wena ekhaya hayi ukuthi kufika umyalezo ukuthi wena ubukade uphumile ekhaya. Ngicabanga ukuthi sigenile ukuthi bazosiqwashisa ukuthi umgibelo umphatha kanjani especially when it comes to abantu aba-cripple like abahamba ngama-wheelchair noma umuntu osegugile yabona ukuthi umtatamisa kanjani. Ngonyaka odlule isifundazwe iKwaZulu-Natal sahamba phambili ngesibalo esiphezulu sabantu abashona engozini zomgwaqo ngamaholide ephasika edlule.